is Sphe Jacqueline. And the reason for this video, guys, is because my boy, Tess is releasing on the 27th of August this week. And ngoma yakhe, and ngoma yakhe izobitholakala kuma-iTunes, Spotify, you name it, it goes. So guys, stay tuned, show some love and support for my boy. Love and peace from your girl. Take home all the way from your side. Bye. Bami ukuzoguqula izizwe uciko bami ungiphendula umcunake ningizwe uciko bami ukuzoguqula izizwe uciko bami ungiphendula umcunake ningizwe uciko bami ukuzoguqula izizwe uciko bami ungiphendula umcunake ningizwe uciko bami ukuzoguqula izizwe uciko bami ungiphendula umcunake ningizwe ngobuciko bami ngisengakwenza ukhathazeke futhi ngobuciko bami ngisengakwenza umamatheke ngobuciko bami ngisengakufaka osizini futhi